iFace Emnyama ine-live lapha ku-Facebook wayo. I-live yakhona biwoma 31 minutes. Yeah. Bekhona ifuna ukudlulisa. Ngiyacabanga ukuthi khona agcine ekudlulisile wakutshela abantu. Mina ngize ngafika ko-8 minutes ngithi ngiyayibukela. Ingekho into ayikhulumayo. Namuzela lapha ekhulumela izinto zakhe naye. Ekhuluma ngokushisa nani nani. Kodwa ke i-live le ngizoyifaka ilink yakhona kwi-comment yokuqala. Ngizobe ngiyifakile oyifunayo i-live uzoyiclicka lo comment kulo link lapho izomusa straight kwi-live kaMfezi. So engingakusho nje kuphela kodwa ke ngesimo seMfezi ukuthi iFace Emnyama has arrived, isifikile nayo, isifikile kwi-content creation. Usenza i-content nayo njengabanye abaculi namanye amaciko actayo ama-influencer nayo usenza i-content ke manje creation. Use-understand ukuthi kumele enzeni ukuze attract abantu okuyijoin entsha kuFace Emnyama ukuthi manje usefuna ukwenza i-content. Manje ngale ndlela aqala ngayo uhamba kahle impela uthi abuye emehlweni abantu kube nezinto ezincanyana nje ezikhona lokhu zenzeka. Uya-understand ukuthi yini okumele ayikhulume ukuze a-trend abantu bem-recognize cause ngokucula iMfezi not ukuthi ingoma zayo or ama-album ayo kanjani. Kodwa nagcina kudala nje ukuzwa nje ingoma yeMfezi mhlambe okuthiwa ivimbanisile. Ngezathu zakhe-ke zempilo naye-ke kungesikhona ukuthi kanjani. Kodwa nje kwi-content world yeah isifikile iFace si-content creator nje kuphelele. So lokho kunganithusi mhlambe lokho nikubona-ke lokho kwenzeka mhlambe nikhuluma ingoduso obani balo ukuxakazisana lotho. It's all part of the plan. It's part of the plan. Abantu bazokhipha i-screenshot yini. Now they understand ukuthi social media isebenza kanjani. If you want to attract izinto ezintsha empilweni yakho ubuye egamini ngandlela thize mhlambe uzokhipha i-album. This is how you do things. So angimblame. Nalokho ngiyambongela ukuthi hayi finally you are getting something ozoyenza ngepage lakho nama-followers onawo ukuthi uzokwenzani rather than ukuthi ahlale nje ungenzi lutho. But now usuthola into ozoyenza and iyakusebenzela. Uzomonetize i-channel yakhe page lakhe monetize i-content yakhe imbhadale ngelinye ilanga. So kunjalo-ke bafethu kuyilokho-ke nje akukuningi ebengifuna ukuveza nje kuphela bekuyilokho ngeFace Emnyama. Aba interested kwi-live yeah ikhona kwi-link comment section uzoyithola lapha ngiyokuqala abantu bazoyibukela abathanda. Ngiyabonga nisale kahle.